yandisa ukukholwa kwami, yandisa nje Nkosi Jesu ukukholwa kwami. Nawe icelele futhi Nkosi, uthi Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Sikuhlangabeze Baba Nsibande, sikuhlangabeze Baba.
Siyabingelela Nsibande emsakazweni inkanyezi yokusa baba. Ngiyabingelela kamadoda ngithethwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele abefundisi engazi ukuthi bazithamela uhlelo. Ngibingelela abalaleli, ngibingelele bonke abakhona abalalele lolu hlelo ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba kuyintokozo enkulu sibeka nala emsakazweni inkanyezi yokusa kodwa singakhulumi nje baba okuningi ceba basikhulekele. Baba egameni elihle lomfowethu Jesu siyakhuleka siza kuwena ngaso lesi sikhathi sicela ube ingcenye yalolu hlelo silinikela kuwena. Moya ongcwele uma ungekho kulolu hlelo lufile. Ingakho sikumema ukuthi ube phakathi kwethu size nabo bonke abalalele babe kumoya baluzwe. Siyakhuleka egameni lika Jesu ophilayo yibake nomntwana wakho kanye nami ekuphenduleni sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Baba kuyintokozo enkulu sibeka nala emsakazweni inkanyezi yokusa Radio IKhwezi ngaphansi kwengosi lapho sithi khona sivuselela ithemba. Njalo ke baba ngamasonto sesibene ehluke ezahlukene futhi sama nabafundisi abahlukene. Namhla siyahambe nayo baba wami nje. Sibuka isihloko baba esisimanga nje enhlizweni yami esithi ukubizwa ngenceku. Umbuzo nje baba uqale nginawo uthi engabe uma sithi umuntu uyinceku sisuke sichazani futhi lona nje igama lenceku lichazani ngoba kaningi baba nje umuntu mayibingela umuntu ethi akunjani nceku uyabona noma ehlangana nomzane ethize nje hawo nceku ukuthi ngempela kahle igama elithi nceku baba lichazani nokuthi lisetshenziswa makunjani lisetshenziswa kubani igama lenceku. Ya wayithinta indaba ndodakazi lijulile leli gama kodwa sijwayele ukulisebenzisa noma kanjani kodwa lijulile. Ngiyacela nje ukuthi ungiphe ithuba nesikhashanyana wafuna ngisichaze kahle abantu baliqonde ngoba mhlawumbe emva kwalolu hlelo kukhona abantu asebezolibona igama lenceku ukuthi lihle kangakanani noma limbi kangakanani. Uzeke sichaze kahle leli gama lenceku kamajola mthethwa kufanele sibuke izwi lenkosi. Kahle kahle ngiyamazi wakhulunywa inkosi uJesu ngqo ngenceku ukuthi uJesu wathini ngenceku. Silithola-ke kuJohane chapter 15 izoqala kuverse 12 ngek-17 futhi ukuthi silinenge le ndawo iqukethe lonke lolu hlelo luhlezi kule ndawo. Uthi-ke uJesu yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokhu ngimthandile. Athi kuverse 13 akakho nothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo. Isasilibambe lelo adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Verse 15 angisasho ukuthi nizinceku ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Kepha ngithe ningabahlobo nina ukuba konke ngikuzwile kubaba nginazisile khona. Ukuthi uJesu wazisa abahlobo izinto akazazisi inceku. Angiqhubeke noverse 16. Angingikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakuphela kubaba egameni lami aninike khona. Ngimyala ngalezi zinto ukuze nithandane. Right, singaqala ukuhlaziya lelizwi bese sibuke uverse 15 ngehumusho lesingisi okuthiwa i-New Living Translation. Lithi, I no longer call you slaves because a master doesn't confide in his slaves. Now you are my friends since I have told you everything the Father has told me. Lake lolu humusho lithi anisezona izigcili ngesizulu okuthiwa yini inceku. Ithi-ke ngoba inkosi ayixoxe nezigcila sengimbiza ngabangani bami ngoba sengimtshele konke ubaba ngitshela khona. Sesiyalithola leli gama ngehumusho lesingisi manje ngoba vele thina sihumushelele eBhayibheli. Bese sibuka uverse 16 othi ngesizulu angingikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakuphela kubaba egameni lami aninike khona. Lithi-ke umusho lesingisi lelela humusha ngqo Greek in King James Version. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit and
your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Engifisa siqaphele kuleli lithi aningithethanga nina kodwa mina ngimkhethile nganidoba. I have ordained you nganidoba ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini enitshela kubaba anikeze khona. Right, ake sibuke leli linye lithi 7, leli linye lathi ama-slave. Umuntu oyi-7 isebenzi ngamanye amagama ngoba inceku isebenzi noma isigqila. Inceku-ke leli lithi 7 umuntu onikezwe umsebenzi okufanele awenzele umuntu othize omqashile bevumelene ngeholo. Angiphinde, inceku noma isisebenzi umuntu othize osebenzayo eqashiwe kuvunyelwene naye ngeholo kuthiwa isisebenzi leso. Bese sibuka-ke leli lithi isigqila kuthiwa i-bond 7 uma ngiya kwi-dictionary isigqila i-bond 7 kusho ukuthi isisebenzi esibanjiwe noma esinezivumelwano nenkosi yaso esingeke saphulwe lesi sivumelwano kuze kuphele isikhathi esithize noma sekuphila kwakhe isigqila. Kwakunegcila-ke kuqala ezayidayisa. So uma uyisigqila awunalutho, abanye begcine sebebiza isibongo salabo behlala khona ngoba beyizigqila. So-ke uthi uJesu-ke asesikhumsha kahle-ke manje ube siphila. Angisasho ukuthi nizigqila ngokuba isigqila asazi ukuthi inkosi yaso yenzani, kepha ngimbize ngabangani bami ngabahlobo bami ngoba konke ngikuzwile kubaba nginazisile khona. Mase siyilanda kahle-ke manje ngamanye amagama inkosi uJesu idela ukuphila kwayo ngenxa yabahlobo hayi ngenxa yezinceku. Kusho ukuthi inceku akadelanga uJesu ukuphila kwakhe ngenxa yenceku ngoba inceku isifile. Udele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo. Abahlobo bakaJesu umuntu owenza into ayalwe ngayo, kodwa uma ungakwenzi oyalwe ngakho uJesu akufunayo usuke uyinceku. Ukuthi masibizana ngey'nceku siyahlulelana sithi lowo muntu akayenzi intando kaJesu ngoba uyini uyinceku. Kuthiwa yena uJesu uthi uJesu ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyale ngakho. Angisasho ukuthi nizinceku. Ukuthi inceku ayikwenzi okufuna uJesu, umhlobo wakhe owenza okufunwe uJesu. Inceku ayazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kusho njalo uJesu. Uthi ngingabahlobo bami mina ngoba ngimtshele konke ubaba amtshele khona. So ngamanye amagama masibiza umuntu ngenceku sisho ukuthi akaxoxe noNkulunkulu, akakommunicate noNkulunkulu, akazazi izitho zasezulwini. Ngoba uthi uJesu angisanibizi ngokuthi nizinceku ningabahlobo ngoba ngimtshele konke. So inceku umuntu ongaxhumene noNkulunkulu, umuntu ongazazi noNkulunkulu, isigqila leso. Iqhubeke sihlaziye. Abahlobo bayaphethwa kodwa izinceku ziyathathwa. Uthi uJesu aningikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile. So ukuthi uJesu ukhethene abahlobo, inceku ayikhethile ngoba kunezwi elithi baningi ababiziwe kodwa bayingosana bakhethiwe. So kusho ukuthi inceku siswe simbandolo umzuzu hayi wena ukhethiwe wena ngoba uJesu ukhethene abahlobo bakhe. Aphinde athi uJesu ngimkhethile nganidoba ngehumusho leli engilishilo ukuthi I have ordained you. Ngesizwe lokuthiwa ngimbekile, ngimkhethile ngimbeka u-ordain. Uthi uJesu ngimdobile udoba abahlobo. Kusho ukuthi inceku ayidotshiwe. Masithi umuntu inceku siyambandlulula sithi akadotshiwe. Kodwa ngeshwa igama esesijwayele ukubizwana abafundisi hayi ngiyanekule. Kanti ngamanye amagama sesithatha igama lenceku isikuthi lo mfundisi akadotshiwe, lo mfundisi akanazo imfihlakalo zikaNkulunkulu, lo mfundisi akaphethiwe. Abahlobo kulindeleke ukuba bathele izithelo nelezi zithelo zihlale ngokuthi uJesu ngimdobile nganibeka wemphuma nithele izithelo. Futhi ukuthi iy'nceku azitheli izithelo. Inceku kulindeleke ukuthi yenze into okuba yenze ngoba isigqila. Uma kuthiwa shanela la uqeda ukushanela uwashi wenza lokho kuphela kakwenza ukuthi
Uma isenza okunye wonile uyisigqile. Kanti umhlobo kulindele ukuthi athele isithelo yini? Into eqhamuka emva kokuba kade wenze okuphisi. Kusho ukuthi ngamanye amagama uma uqala ummbili uhlamvu olulodwa uzothela ikhwebe eziningi sekuphuma izihlamvu eziningi. So uthi uJesu-ke ubadobile abahlobo babeka ukuba bathele. Kanti iNCEKU usho ukuthi iNCEKU ilinde elithi lokho kuphela. Amathuba umdumisa dumisa kuphela ungayenzi enye into ngoba iNCEKU akazi uma seyayizwa lento yayizwa makaMajola. Yayizwa kakhulu baba. So iNCEKU-ke umuntu olindele ukuthi enze okuphila angabe esakwenza okunye kuyisipeli. Mayesenza okunye uyona ukuthi uma kuthiwa la abeseshanela yena kolobhe sokuwubona ukolobha kwakhe ngoba kusho ukuthi akakolobhe like ayenze njani shanele. Bese kuzoba-ke abahlobo kulindeleke sengisho bakulindele ukubathela izithelo nalezi zithelo zihlala kodwa iNCEKU akulindeleke ithi ithela isithelo kodwa yenza okuvunyelwene ngakho. Abahlobo bayakwazi ukudlula kuJesu batele kuBaba ngegama lenkosi uJesu bese uBaba uyabanika. Ubesifane ngifundile ube-16 aningikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile nina. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo zenu zihlale ukuba noma yini enakukuthela kuBaba egameni lami aninike khona. Kusho ukuthi iNCEKU ayikwazi ukuthela kuBaba egameni likaJesu. Abahlobo kuphela abakwazi ukuthela kuNkulunkulu bandlule kuJesu kodwa basebenzisa igama likaJesu. So ukuthi masibizana ngey'NCEKU hayi khona silimanzela impela. Bese kuthi abahlobo sengisho abahlobo bayakwazi ukudlula kuJesu bathele kuBaba ngoba usho njalo uJesu. IziNCEKU azikwazi ukuthela kuBaba ngegama likaJesu ngoba iNCEKU ayazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Ayinawo amalungelo iNCEKU. Ayikwazi ukudlula kwinkosi yayo idlulele kuyise. Bese abaseGalatia chapter 4 verse 7 over 6 lithi lokhu ningamadodana uNkulunkulu uthumile umoya wendodana yakhe ezinhlizweni zenu omemeza athi Abba. Verse 7 njalo-ke awuseyiyo iNCEKU kepha usuyindodana kepha uma uyindodana uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. Lana sizothola ukuthi iNCEKU ayinayo umoya wendodana umoya ongcwele. iNCEKU ayisiyo indlalifa indodana eyindlalifa. Ukuba indodana sokusho ukuthi unomoya ongcwele kuphela enhlizweni yakho. Uma uyiNCEKU usukungenaye umoya ongcwele ngoba lithi lelizwi ngalokho awuseyiNCEKU kepha usuyindodana kepha uma uyindodana uyindlalifa futhi. So kusho ukuthi iziNCEKU azizona indlalifa zombuso wethu. Amadodana nawo amadodana angamadodana ngoba enomoya kaNkulunkulu enomoya wendodana ezinhlizweni zawo amemeza ngawo ethi Abba. AbaseGalatia chapter 4 verse 6 no verse 7 yihlaziya kanjalo le ndaba yeNCEKU bengayilindele namthi ijule kangaka kodwa ijulile indaba yokuNCEKU. Mawusiyibuka uyabona ukuthi ukubandlululana umuntu eyiNCEKU usho ukuthi akanamoya ongcwele akanamalungelo asezulwini akayona indlalifa akakwazi ukucela uthe egameni likaJesu alithole. Ishiza into eziningi lento leyo yokuNCEKU. Kahle kahle igama leNCEKU isigqila ngolimi olwalufanele ukhulunyiswe kahle ngalo kodwa-ke sesibizana ngey'NCEKU-ke azomemba walolu hlelo kusefanele nisibizane ngey'NCEKU uqhubeka amangomthetho nombuso wabo. Hayi siyakuzwa kakhulu baba Nsibande siyakuzwa kakhulu baba. Uyazi nje ngithule ngilalele ngithi indaba sezulwini ijule kakhulu. Indaba yeBhayibheli hayi ijulile ngempela. Shuthi iBhayibheli idinga umuntu alifunde alifundisise bese uyaqonda ukuthi elithini ngoba ngiyacabanga nje baba ukuthi na kwesikhathi besibizana ngey'NCEKU ngoba hayi besiqonde okubi hayi ngoba besiqondeni bekuthi mhlawumbe siyamhlonipha simnika isikhundla sakhe kanti ngempela asazi ukuthi mhlawumbe sesiyamehlulela sesichaza ukuthi akanalo ilungelo lasezulwini. Ya umuntu ufunda okuningi. Hayi yazi nje umuntu udinga impela iBhayibheli athi mayefunda ajule acela incwazi ezulwini ukuthi le ncwazo ithini. Siyabonga kakhulu baba Nsibande. Ya uyazi ukuthi sengibone nje le mpendulo yombuzo wokuqala sivele igoqa yonke imibuzo yami. Yazi ukuthi nje angisazi bese ethi ngibuzeni kodwa-ke omunye umbuzo enginawo-ke uthi ekhathini eziningi abantu nje
bayibona umuntu okholwayo bathi hawu Nceku azaphakamisa izandla athi hawu Nceku engabe ngempela wonke umuntu okholwayo ufanele ukuthi abizwe ngokuthi Nceku yini na baba akuyena wonke umuntu okholwayo oyinceku kodwa futhi emva kwale ncazelo mama umthetho kahle akusafanele sibize abanye abantu ngenceku ngoba uyalizwa nje nawe kusho ukuthi siyadlula ekutheni lo muntu okholwayo noma lo muntu onjani inceku nje imbiza ngesibhika lomu esingaziwe ezulwini uJesu angaxoxi naso ngoba ukuthi inceku ayikwazi engikhuluma nobaba kodwa ningabahlobo bami ngoba ngimtshele konke ngikhuluma nobaba mama umthetho Siyakuzwa baba Nsibande siyakuzwa kakhulu baba mina lokho sisekeleke njalo inkanyezi yokusa radio Khwezi sithola 90.5 no 107.7 FM uhleseleke noNhlanhla ufortunate u42 kaMajola Mthethwa angihambi ngedwa kodwa lokho ngihamba ke nobaba umfundisi Nsibande lapha na ke eRichards Bay omunye umbuzo enginawo baba Nsibande uthi nakho ke sengizwile ukuthi ngempela kanti igama leNceku lichaza ukuthini uma ukuthi abantu bangibiza ngeNceku bese aqhubeka bengibiza ngeNceku ingabe mhlawumbe kumele ngibaqondise ukuthi hayi ngicela ngasangibizi ngeNceku kumele ngenze njani baba kuleso simo esikanjalo na mama umthetho ngokubuka kwami asikho isidingo ngoba igama eselajwayeleka abanye bakubiza ngeNceku benolwazi ukuthi awusiyo umfundisi behlonipha nje noma kwesinye isikhathi bebona izimpawu zokuba ukufundisa kuwe isikhathi esizayo besibekubiza ngeNceku ngibona ukuthi ngoba uzothola ukuthi akubona bonke abantu abanilalele lolu hlelo abazoluzwa baqonde umuntu akanganqabi mayibizwa ngeNceku ngoba lo mbizayo kahle kahle indlela zami ukumhlonipha ngayo kodwa sesiyalazi leli gama ngicabanga ukuthi thina sesimzile uhlelo sezwa luhlaziwa iye kubiza abantu ngeNceku kodwa bakubizwa wena ngoba mhlawumbe uzohluleka uyichaza kahle yonke indaba miyeke umuntu akubize ngoba akaqondile ukuphuka ukusobhenhliziyo enze mama umthetho sikuzwa kakhulu bamfundisi Nsibande sikuzwa kakhulu baba nakho ke baba sengizwile ukuthi cha akufanele ukuthi nibize umuntu ngokuthi uyinceku sengizwile lihlaziywa igama uma ukuthi ke mhlambe ngiyakwenza noma ngakwenza ngabe sekudinga mhlambe phela nginoyihlambulula ukuthi mina bengisona impela ngisabiza abantu ngeinceku ngabe sekuyisona phela engasedinga ukuthi mhlambe ngiyohlambuluka noma ngiyosivuma noma ngiyosilungisa na mama umthetho angisho ukuthi isona usumazi usihlambuluka kodwa masikiyeke uma sesizwile ngoba uNkulunkulu mayihlulela uhlulela ngezinto ezidathu uhlulela ngeqiniso ngokusuke khona ebonile ahlulele ngokulunga abesehlulela ngonemhleza manje uma ngesikhathi kade ubiza umuntu ngeNceku bewungazi asithi ukuthi ubuye uthi hayi mfowethu wenibiza ngeNceku ngiyaxolisa angikuboni ku-serious ngalowo ndlela kodwa bengingathi njengoba uthi umuntu usezwile ngayeka ukubiza abantu ngeNceku ngoba uJesu usho kahle ukuthi angisanibizi ngeNceku ngimbiza ngabahlobo bami ngoba inceku ayikwazi ngikwenza kanti mina ngimtheleko uJesu ngiyicacisile le ukuthi yena akababiza abantu ngeNceku so thina sirong noma sithi umuntu uyinceku noma ngathi inceku kaJesu noma uyinceku kaNkulunkulu sirong kodwa-ke besikusho kahle ngomoya omuhle ngonembe yomuhle sihlonipha singathi yikho ngizifaka nami ngamabomu ukuthi ngingathi umuntu bekusho ngoba sonke siyakusho sikushilo sizama ukuhlonipha kodwa mase sihlaziya kahle leli gama lilihle ukubiza umuntu ngeNceku kunzima khona ukuliqeda leli gama ngoba selijwayelekile futhi abantu abanalo ulwazi bonke kodwa ukubaqala kushintsha mina esengazi ngingabiza abantu ngeNceku nawo ngilalela ukushintsha ungabiza abantu ngeNceku ukuhamba kwesikhathi okungaba iminyaka engazi ngagcina lishintshile ngoba phela noMahatma Gandhi bathi wathi be the change you want to see in the world yiba ushintsho ofuna ukulibona emhlabeni so asikwazi ukulindela abantu bayeke ukubiza abanye ngeNceku kanti kufanele thina ukuze babonele kithi bese beyayeka kodwa hayi ngoba ngikubona kubi ngoba usuke kusho enhliziyweni ngaphandle mosuku usowazile uqonde ukuthi umuntu uyamehlulela noma uthini umbandulula usombiza ngeNceku uNkulunkulu-ke ubona inhliziyo yomuntu noma umthetho Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho osiphe sona emsakazweni inkanyezi yokusa uba bengathi nje ngamazwi akhe engasabuzwa yimi kafushane
Mama uMthetho ngingathi kuyasiza ukuba umzalwane agxile ekufundeni izwi. Uma kunento umuntu angayiqondi akhuleke acela incazelo kumoya ongcwele. Njengalo nje leli gama abona ukuthi besingaliqondi kodwa nami kungibiza ukuthi ngikhuleke uNkulunkulu wangipholela kuleli vesi laseliyakhathalela. So-ke ngoba uNkulunkulu uJesu usinikeze umoya ongcwele wasethi umoya ongcwele uzosifundisa konke aphinde asikhumbuze okwakhulunywayo inkosi yethu uJesu Kristu. So uJohn 14:26 uthi kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba yakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke engimtshele khona. So lento le wayikhuluma uJesu wathi angisanibize ngiyimbiza ngamahlobo. So thina sikhunjuzwa umoya ongcwele ophila kithi. Ngakho umuntu akajwayele ukufunda izwi alifunde ngomoya khona lizokhuluma kuye ngabe ngasifunda inoveli. Okwesibili umoya ongcwele wambula iqiniso. uJohn 16:13-15 uthi kepha nayisefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ukuba akayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma ukuthi lokho akuzokhulunywa ezulwini umoya ongcwele ikona azosibikela khona. Uthi asibikele nokuzayo uyakungikhazimulisa kusho uJesu. Umoya ongcwele uzokhazimulisa uJesu ngokuba uyathatha kokwami anibikele khona. Umoya ongcwele into ayikhulumayo uyithatha kuJesu ukhazimulisa uJesu. Abe sethi uJesu uma esechaza kuverse 15 kaMathewu 16 konke ubaba nakho kungokwami. Ngalokho-ke ngithe umoya ongcwele uyathatha kokwami anibikele khona. Ngakho-ke ake sidonge ukuba nomoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu-ke kumuntu uxoshwa into eyodwa ayilesi. Asifunde ukumlalela umoya ongcwele mayijenza into yena uxoshwa nje ukungalaleli. Lokho kokwenza ukuthi uma sifundiswe umoya ongcwele akhumshele silizwe siliqonde singalifumushi ngokwenyama. Mama uMthetho. Sibonga kakhulu baba, sicela baba asikhulekele. Ngicela kukhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, baba othembekile, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyathandaza, siyakhuleka kuwe ngoba uyidwala lethu nenqaba yethu nomkhululi wethu, nguNkulunkulu wethu nesiphephelo sethu. Uyisihlangu sethu nophondo lokusindiswa kwethu. Uyinqaba yethu ephakeme, siyakhuleka kuwe Jehova odumisekayo. Amazulu ayalanda ngenkazimulo yakho nomkhathi ushumayela umsebenzi wezandla zakho. Lapho sibuka izulu lakho, umsebenzi weminwe yakho, inyanga nezinkanyezo ozimisileyo, umuntu yini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinakene. Wamenza umuntu waba ngaphanzana kaNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangokupela, wamenza waba umbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakho konke wakubeka phansi kwezinyawo zakhe. Jehova, uNkulunkulu ka-Abraham no-Isaka noJakobe, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu sibabaza igama lakho elibabazekayo kangaka emhlabeni wonke. Sikhulekela intando yakho ukuba yenziwe emhlabeni njengokuba yenziwe ezulwini. Sikhulekela umsebenzi wakho wasemishini wasiza abantu kubukhule. Sikhulekela nobaba umfundisi usitekeli nabaphathi bonke bemishini abambisene nabo nabazalwane bonke. Sikhulekela IKhwezi nabaphathi nebhodi abahlakazi nezisebenzi zaseKhwezi. Sikhulekela abefundisi emhlabeni wonke jikelele. Sikhulekela ibandla lakho Nkosi Jesu uzuzele lona ngegazi lakho emhlabeni wonke ukuba sonke sisindiswe sikhule kumoya size sifinyelele kulazini iqiniso. Size sibambe lokho sibambela khona okungukuvuka kwabafileyo. Ukuba kube yilona loyo ajonge emgomeni emkhomelweni wokubizwa kwethu okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu esibiza ngenkosi yethu uJesu Kristu. Sicela konke lokhu Nkosi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Usisake nomama uMthetho siphathele uhlelo lusaqhubeka, abalaleli bezofona basho konke abafisa ukusho. Siyacela moya ongcwele ube khona kulolu hlelo. Siyakhuleka egameni likaJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Yeah, hey.
Angazi ukuthi uthini. Ngiyabona bathumela. Khona nemibuzo khona la. Hey, sazi. Number 32481552 number 32481551. Khona la sabona. Amen Mamthetho. Amen. Siyaphila njani? uJesu Kristu uyinkosi kuseni. Siyabonga Nkosi yami kakhulu lesisifundo esesizwile ngoba ngaphandle kwencazelo siyahamba senza izinto sikhuluma amagama kanti asazi ukuthi sesikhuluma into engafanele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba kuNsibande uNkulunkulu ambusise ngezambulo. Igama lenceku besingalazi ngempela khuluma yenceku inkosi kanti uNkulunkulu mhlambe ngenze bese sona kodwa ngenxa yokungazi siyambonga uNkulunkulu sesambulele manje. Siyabonga kakhulu umama uBhengu lo eNtshontshandebe. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu uMbhengu. Hayi kunembuzo ekhona la. Nakodinga siyifunde. Ngiyacabanga ukuthi abalali benkanyezi ukusake abafundisi mhlambe nawo bamtsibande kodinga mhlambe naye aphendule. Otherwise kodinga ngibona imibuzo impela ikhona la ekhona. Okay. Mhlambe kodinga okay. Ayengithuli. Ngingaqhubeka noningi ngimemezele lana nje ngithi ngidlulisele ulwazi kuthiwa kunendaba nje ezimnandi thina lenkanyezi siyaziswa ukuthi kunendaba ezimnandi ukuthi namhlanje enkonzweni kwasiza abantu emishini lapha ne-auditorium olwazi elikhulu siba sinethuba elihle lokuvakashelwa isilo samabandla umisa uZulu kazwelithini uyakhuthazwa nje kuhlanganyela nathi kuleli thuba eliyinqayizivele namhlanje ngo-11 awubakithi simanga impela shuthi nje mawuseduze nemishini noma ke unenyawo elula ngathi nje shwi ngemonto yakho uzobona ngempela isilo cha nje ithuba elinqayizivele ngempela nami ngisho njalo ithuba nje elinqayizivele kuthiwa isimezelo ke sivela kwasiza abantu mission. Ake khona ke olana ke ake sizothi ke uthini uthi ke ayibonge mamthetho sebonga kakhulu nje ngehloko ohamba naso ihloko zakho ke ngempela ngiyafisa ukwazi ukuthi uyithathaphi zijulile kwazona nje lezi ihloko sebonga ngokuchazelwa ngempela igama elithi NCEKU besingalazi. Ya kodwa siyabonga ubaba uNsibande sesichazelile uNkulunkulu ambusise. Khona ke futhi komyelana uthi ayibonge mamthethwa kungani uPaul noJohane babizwa ngeziNCEKU. Wena ngisho athi kunembuzo ngibona imibuzo eminingi la. Futhi ke omunye la ke sizuthi uthini yena ngithanda ukubingelela ubaba Nsibande nawe mama uMthethwa. Amen. Ngiyayizwa kahle incazo ichazwa kahle kodwa sekuvuka omunye umbuzo kimi othi kufanele yini ukuba sibize abantu ngokuthi mfundisi. Nalokho ngiyathanda ukuthi mhlambe ake chaze ngoba uJesu wayekhuluma le ndaba ukuthi ungabizwa umuntu kodwa nje into evamile ehlezi olimini lwethu lokuthi mfundisi. Ngisho nabantu bayazibiza ethi mina ngingumfundisi usibani. Ngiyaxolisa mangabe sengiphambuka esihlokweni kakhulu umama Zemando Thukela. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu umama Zemando Thukela. Hayi
khona othi ke uthi u-First Corinthians sahluko sokuqala uPawuli inceku kaJesu. uPawuli inceku kaKristu Jesu. Futhi kwabaseKorinte bokuqala isahluko sokuqala uPawuli inceku kaJesu Kristu. kaKristu Jesu, yes, kaKristu Jesu. Futhi naye umbuzo akawusho ukuthi wathi ubaba kodwa mhlawumbe ngempela aphendule. Kodwa khona lo ya khona lana othi ke ngiyabingelela mamthethwa, ngiyabonga ngesihloko osilethela zona, ziyasifundisa ziyasikhulisa. Elenceko owesifazane bengize ngithi incekukazi. Ngiyabonga, ngifundile namhlanje from Mamqwabe ezakheni kwa-E. Khona ke uthi ke ake size laqala sabona. Okay khona ke ola ke sizuthi uthini yena. Asibingelele ekseni emsakazweni omkhulu IKhwezi FM. Awu siyabonga mama umthethwa usilandela ubaba Nsibande. Hey, uyabona indaba yeBhayibheli ijulile. Hayi bewushilo mama umthetho ukuthi umuntu ufanele akhuleke acele ukwazi izindaba nemfihlakalo zasezulwini. Imfihlakalo ejule kabi lena. Camanga njengoba amanye amahlelo noma ezinye inkonzo vele abafundisi bakhona ababizwa ngabafundisi, babizwa ngeinceku. Lulimo olujwayelekile nje lolu. Hayi sengeke ngafonela nomphathi wami ngithi kodwa mfundisi, yonke leminyaka kade sibizana ngegama elinje, kanti naye ulaleli IKhwezi uvele naye wathi saze sahluleka ukwazi indaba ejulile kaNkulunkulu. Lemfihlakalo engaka ubaba Nsibande asitshele yona, hayi sibambile. Mina nje ngibambile. Impela ulimi lamayi seliqoqekile impela. Noma bengajwayele ukubiza abantu ngeinceku, kodwa nje ma umuntu engibingelele ethi amenceku bengithi nami ke yebo nceku. Nkosi yami. UNkulunkulu size sijule silazi iqiniso. Kulukhuni ukwazi iqiniso leBhayibheli. Ngempela kuthi ngikhuleka ngicele kuNkulunkulu ukuthi uzazi lezi imfihlakalo zasezulwini. Siyabonga mama umthetho ugcobaza lapha komkhono. Sawubona kakhulu ke Ngcobaza. Okay, ukhona la sabona lento? Man. Yebo. Ususomsela ekugcini. Usibulo okhuluma nami msazi wami. Yebo sibu. Msazi wami bengayazi indaba yenceku, ngizwe kahle impela. Sengiyazi ke indaba ukuthi umuntu onjani eyinceku. Cha msazi wami niyasibusisa khona umuntu into angayazi, umuntu olaleli IKhwezi ukuthi niyasibusisa. Ngithi uNkulunkulu usathane akanayo indawo yongena. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu sibe ngabantu akithi. Ngiphume ngempela. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Bungathini lelo nkanyezi zokusa. Khona uthi nje hayi ngikhulile ke namhlanje.
line 2 sabona yebo hayi ngoba yami uNkulunkulu kujolisile ngayihloko hayi kunaka yebo lapha siyabonga kakhulu Nsibande mayelana le siyabonga kakhulu kusho ukuthi amasiku nje ulele alifanisa nokuthi bani kuyangazi kodwa ungacishe umise ukuthi ngegama angazi ya ukuthi nje awuzwakala impela kuyahlohloza lapho khona awukhulumeke siyabonga kakhulu ihloko yebo la lokuthi ihlelo ngikuzile kusho ukuthi leli gama cishe ulifakise nokuthi ihlelo ingekubani angazi siyabonga siyabonga kakhulu yabona thank you sibonga kakhulu khona ke ola sabona yebo sabona sesizazi siyaphila njani ngiyaqhubeka ngomfashini yebo ukhona babuye ngesikhathi yebo babiyela siyabonga kakhulu umhlobo ubaba uZibande namhlanje phela kuzame ukusisekela kanjani ngathi ngiyazizwa lapha uma okay ngithi mina okunye engikuthanda kakhulu ngolapha kubantu ukugcizelela indaba kamoya ongcwele noNkulunkulu ongcwele ngoba umoya ongcwele akasiyena umoya oyingcwele noNkulunkulu akasiyena uNkulunkulu oyingcwele ngijabule kakhulu ngisho ngimuzwa nje ngemlayeli ngayikhuleka yamuzwa ukuthi hayi uyazi umoya ongcwele mawuthi umoya uyingcwele ngamanye amazwi it's like umnikeze ubungcwele lobu awadile into ongabuye uyithathe ngelinye ilanga uyikhomelise omunye umuntu umnandi ukuthola umhlobo onjengobaba uNsibande ambulelwa ngoba umoya ongcwele okunguye owenza lo msebenzi akhulumele izindaba ezingaka ngiyabonga kakhulu nje kakhulu egameni likaJesu amen amen sibonga kakhulu babiyela sibonga kakhulu ya khona ke futhi ke omunye la ya athi bathumela balokhu zoda ngenxa yesiqonda sithi asiqonde endabeni mhlambe abanye sobe sibathathe emva kwendaba hayi angazi into la angazi kushubile ke kodwa khona impela kushubile mhlambe yazi ukuthi na indlela engibona kunanemibuzo ngayo mhlambe kodinga ukuthi mhlambe sibiye naso sihlota ke asikhuthaza kakhulu ukubuya kwehloko kodwa okunye kodinga kuphoqa uma ubona ukuthi na ngama nakhotha amabhayibhelini bathi nganike oPaul kwathiwa bayingceku angazi hayi futhi komnye awusingathini ngawe noNhlanhla uSawuli waba yingceku selishintshiwe igama waba uPaul ngolwazi lwami thina sonke singabafundi munye umfundisi uJesu Kristu amen uthi munye umfundisi uJesu Kristu amen uthi nokukhanya mbokazi lo umama ke AK khona ke futhi ke hayi kodwa ake sithathe siqonda endabeni babenkanyezi usemva lokho ke soqhubeka ngoba hayi ngathi kushube kakhulu impela yabona nezincingo zami lana hayi lokhu iflikile nje kodwa hayi ake siye endabeni babenkanyezi ukusa size sikwazi ukuthi na
sibuye sesibuya kahle ngoba phela afuna sinikhathe usuthi usesiqonde endabeni sesiyakukhatha ungakaqedi ukukhuluma kahle ngcono sibuye kahle sesibuye endabeni nawe usuwendlala kahle ngalokho ofisa ukuthi udlulise uthanda nje lo mfishane lana uthi hayi siyabonga kakhulu nahlala ngesihloko nje sanamhlanje ihloko zakho zihlezi sibusisa nje kakhulu uNkulunkulu akubusise nonhlanhla siyakuthanda nje kakhulu angibonga kakhulu nami Asiwakhulukene ke uAyanda Hadebe ngokusifundela izindaba phela kanye zokusa siyaqhubeka hayi into ethuleka la WhatsApp into ethuleka la hayi angazi ngoba nje ngicela mhlawumbe nemibuzo ufuna mhlawumbe ngibhale eceleni ngempela imibuzo ukuze angazi ngoba ngibone ikhona impela imibuzo kodwa ngikuthanda ukuthi imibuzo enokuthula imibuzo ngoba njengoba ngisho mlalo Incanzelo kuyazwakala musu usenyameni kuyazwakala kodwa uyeza ukuthi la imibuzo enokuthula akekho lwa nomunye la kodwa nje imibuzo enokuthula nje ubona ukuthi umuntu ubuza ngaphela ngoba edidekile ukhona ke la Kristu inkosi nomnonhlanhla amen ngoba Nsibande yes yabona ke lesihloko senza uvula amehlo uqalaze usibheke kubiza ukwehla uye kuNkulunkulu igama ejwayelekile nje nabantwana bethu abangakaphenduki esibabiza ngeenceko sithi siyinceko ngoba sithi sibadonsela ekutheni ngelinye ilanga babe lento uNkulunkulu ayidingayo siyabonga uNkulunkulu ngoba Nsibande ukuthi ayihlaziye soze sifike ekhaya bazalwane sifunda soze sifike ekhaya ezolini uNkulunkulu esiluleka uNkulunkulu onothando uze beze besho nabanye uma bethatha into yakho bethi ey ake ngiyithathe ngithathe ugcobo lwakho ncekazi inkosi kanti amen abanye nabathola lelo gama lokubizwa ngenceku ngisho kumfanyana omncane enkonzweni bona ukuthi kunalo moya ubunceku ashintshe istep sokuhamba phela uyinceku kanti isiqhelo siyambonga uNkulunkulu wethu ngoba Nsibande siyabonga kakhulu mami nonhlanhla kuvundulula izinto ngithe ngokukholwa kwami okuncane siyofunda size sifike ekhaya sakaqedi hayi asikaqedi singabantwana benkosi siyabonga ukukhuza kaNkulunkulu Siyabonga kakhulu uAnsiza siyabonga kakhulu sofunda siyongena ekhaya engakho ngithe ukukholwa kwethu kusakuncane bantu benkanyezikuza asicela uJesu athi ukukwandisa ukhona la Amen. amen Amen. ngicela uduza indawo yonke ifanele intshuma ithiwini yakhuluma kodwa ngibe lokho abenga uphikathi nje ngoba fana umuntu akuyinto esiyabuza uyabona lokubizwa ngeke nani ngilalo chazelo kodwa nje ngibona ngeke uyesikoko thiwa ubili ngikulomuke ngeke cha nje lento kuziqala ke ngiyayibona iyona ngikuthi kakhulu ukuthi ubuye indlela hayi uyabona lezweni umuntu uyizwe ule kodwa njise hayi kwamjana yakhulu kodwa nje ukuthi ngomuso yakhuluma nakuthini nabo ngiyabonga iTimotheo uPaul uthi ngibona okube ngiyabonga siyabonga ngoba noma engazwakali ngempela ngenxa yenetwork yakhe bengazwakali ngempela kodwa siyabonga kakhulu ke ukuthi ungenile khona ke futhi ke umunye la Sanibona mama Mthetho Nsibande siyabonga kakhulu sicaciselekile kukhona ukuthi ukusho into
ungazi hayi sesiyazi manje futhi kumnandi ukuthi ukhotha laseBhayibhelini thina abantu bezwe besingasho ukuthi hayi suka ubaba uNsibande uyayisusela mhlawumbe nayo into akayibona ngesayidi lakhe usikhothele eBhayibhelini siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise siyabonga kakhulu nami ngikuthanda ukuthi usho umbhalo ke ukhona futhi omunye la ukhona la sawona Ukhona njani siyaphila njani siyaphila ngithi isibonga uhlelo embuzo bengafisa ukuhamba nawo baba izimanje mhlambe ushilo ukuthola setahini ukuzawube siphuthuma ngendlela abeke ngayo ukuthi ngoba le nto esifana nayo ukuthi manje ekhele phansi bese ngiyibheka futhi nami kube ngimhlahla ukuthi sifana phansi singayibheka ngithemba uma ibese ibona ukubheka futhi kahle ngoba bese ibuye uyibhekisa kabusha angizwanga ngempela Thibani kodwa uba aqhakazasho akasho ukuthi uthole sejahile uthe ube nesithuba ukuthi afunde wakhotha amavesi onke wafuna namahumusha amanye engikuphawulile uthe ubengayazi na uthe mesejula uNkulunkulu amkhombisa ukuthi le aya elokuthi yena uyenze ejaha hayi angikhumbuli siyabonga kakhulu kodwa ke siyabonga kakhulu babenkanyezi ukusa siyabonga khona futhi ke omunye ke ola asizwe ukuthi uthini futhi naye ayibona ngimthetho ayibonge baba ayikhuluma nobaba uDlaka uDiresbo yebo baba cha ngibuka la isihloko sencwadi yabaseKorinte bokuqala isihloko lapha ngihlakazi lesi-19 kodwa ishapha yakho nishapha 9 isihloko sakhona sikhuluma ukuthi uPawulu uyisigqila sabo bonke kusho ukuthi ke nami umthethwa uke wakhuluma ubaba uNsibande ukuthi uthema uJesu sebatshela wathi mina anisebona anisezona ingcebo kusho ukuthi ebasusa kuleli gama lobugqila esebatshela manje ukuthi sebengamadodana kusho ukuthi ke noma ke likhona izwe elivelayo ukuthi uPawulu uyingcebo kaKristu kusho ukuthi kwakuyilesi sikhathi uPawulu esayikhethele yena ukuba yisigqila kodwa engakasuswa ekugqileni kusho ukuthi la ekholweni uhamba ukhula kube nama-level yingakho kwesinye isikhathi uyezwa abantu abanye beyibiza ngababhishophu beyibiza ngalo kodwa lapha ekukholweni uqala ube yingceku ube yisigqili ube yisisebenzi ube yinto engelutho bese ukhushulwa nguJesu esekunikeza igama-ke manje lokuthi awuselona security lakhe awusahlala esangweni manje usuhlala ngaphakathi endlini kusho ukuthi ubaba uNsibande beqonde lokho ukuthi umuntu ushintshwa nguJesu ekade eyisigqila eyingceku eyinto engelutho inceku akuyena umuntu ohlonishwayo akulona igama lokuhlonishwa kodwa yigama lobunceku umuntu othunywa nomaphi lapha athunywa khona kodwa nje ngizama ukuveza ukuthi uPawulu uyachaza ukuthi uke waba yisigqila ezikhethele yena kodwa wagcina esebizwa ngompostoli esesusiwe laphaya ekuncekwini yilokho nje mama umthethwa ikuseni siyabonga kakhulu baba asibonga kakhulu babudla kuthi ya babenkanyezi ukusa khona ke nomunye lana shoyo ukuthi singathini bese sifundele lena uthi kodwa ke uPawuli uSawuli waba yinceku selishintshiwe igama lakhe uPawuli waba uPawuli uSawuli waba yinceku selishintshiwe igama lakhe waba uSawuli ya usho ukuthi khona into impela la egameni lemnceku uJesu akayichithayo ngempela siyabonga kakhulu khona futhi omunye la sabona iKhristu inkosi ngiyabingelela mama umthetho amen baba
Lingihambile kancane ze-able culture ebelikhuluma ngoPaul ey'ngekho. Ngazi ngiphani lona, kodwa-ke usavula ngithanda ukuchaza le nto ukuthi umuntu angazibiza ngenqeko. uPaul uzibize ngenqeko ngesikhathi esibukela phansi, ngoba phela kufuneka singaphakami. uPaul uzibize ngesigqila sikaJesu ngoba ezibeka phansi. Uma ufika lapha kuPetro chapter 5, uthi umpostoli uPetro, ngakho ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyelo wenkazimulo ezokwambuka. uPetro wayewumpostoli, kodwa ukuze akhulume ulimi abalizwayo abantu uthi uyilunga kanye namalunga. Njenganje mina kule group enginayo ka-WhatsApp engishumayela kuyona zonke iy'nsuku, bayazi abazalwane khona ngizibiza ngembongolo egitshele. Ngenzani uma ngizibiza ngembongolo egitshele? Ngiyazefihla ukuthi impakamo usathane angangishayi ngayo. Ngibona igroup isize yafika ku-5,000 bese ngicabanga ukuthi ngimkhulu. Ngizibiza ngembongolo egitshele. Kodwa uma kuzoqhamuka omunye ezeke imathi wembongolo, wenzani lo muntu? Uyangithuka. Yayibona into engisho. Kodwa mina uma ngithi ngiyimbongolo, ngiyazeziphisa, ngiyazefihla. So uPaul unalo ilungelo lokuthi athi ngiyinceku kaKristu. Kodwa futhi yena kuGalatia engimshilo uyachaza ukuthi asisezona iy'nceku sesingamadodana. So asikubuka ukuthi kukhulunywe kukuphi. uPetro angazibiza ngenceku ezefihla ngoba ethi uyisigqila, ukuze abazalwane babone ukuthi akaphakeme lo mpostoli. Ngifisa sikubone lokhu. uJesu othi angisambizi ngenceku, kusho ukuthi naye ubebabiza ngenceku, kodwa uthi anisezona iy'nceku, seningabahlobo bami. Ngiyabonga mama umthetho Yesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu. Asibonga kakhulu Baba Nsibande. Ukhona futhi-ke omunye ola. Sabona? Amen. Amen. Njani? Siyaphila njani? Yebo, angile khumalo ezakhe. Yebo. Yebo, hayi bendikhupani isilalela isihloko kodwa nje uyabona uma ubamba into emanzini noma insipho iphunyuka. Kodwa kuyenzeka ugcine usibambe. Uyabona nje engena ubaba uJakude wase ngiphinde ngena futhi ubaba uNsibande. Sengibambile impela, hayi ngiyayibamba ukuthi inceku umuntu ongapheli osephansi. So uma uzozibiza wena ngegama elingaphekwe inceku useyikhuphule wena, usho ukuthi useyigqila, usephansi, uNkulunkulu uzokukhuphula. Hhayi ukuthi mhlawumbe ungaze ukhonisizeke ukuthi ubiza abantu ngenceku noma ubiza ngenceku. Inceku nje enye ileveli, enye futhi enye ileveli. Ngiyabonga isinto. Ukhona futhi ola sabona? Ayibonga Nhlahla. Ayibonga. Ngibeke la bonke abazalwane. Sebethu nami ngiyini mayelana nenceku. Lapha ku-22 uMphambulo, uma ingilosi ifika kuJohane, Sambulo from 8 to 9, iziveza yenza ibonakala. Abayithi wanqamuka usangabuya yithi isikhathi sisakhona usangabuya ngicatha unqanyulwe mhlawumbe network ukhona ke ola yesizwe. Sanibona mama umthetho naPhumzibande. Siyabonga kakhulu, sicaciselekile. Kukhona ukuthi ukusho into ongazi, hayi sesiyazi manje, futhi kumnandi ukuthi ukhotha laseBhayibhelini. Thina abantu bezwe besingasho ukuthi hayi suka ubaba uNsibande uyayisusela mhlawumbe nayo into yakayibona ngesayidi lakhe, usikhothele eBhayibhelini. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ngoba ngithe sesiyiphinda le kodwa okay siqale ngalo. Sabona? Mama umthetho. Yebo.
Ninjani ma? Siyaphila njani? Siyaphila. Hayi ma, siyabonga kakhulu nje ubaba Nsibande ngendlela sesichazele ngayo. Engikuthandayo ma usho nawe ukuthi izihloko zethu singayibambi ngenyanga. Izihloko sinazo. Siyabonga kakhulu nje baba khona noma ubona ukuthi kunzima kwabanye akubambe kodwa into engiyithandayo ubaba Nsibande ukhothe kakhulu eBhayibhelini. Manje lokho kubiza ukuthi sivume impela nje sikhole ukuthi lekho akushoyo kuyiqiniso ngoba impela umhlaba wonke iningizimu Afrika yonke South Africa yonke bizana ngengce kodwa ngicabanga ukuthi kusukela namhlanje thina abalweli beKhwezi FM sifunde kakhulu ngoba nami nje uyazi kunegenge lapha esesayeka nokubizana ngamagama sibizana ngenceku kunomunye umfana nje uqhuba ama-text afesibheka ngiyizwa sethi nje into nje sesibizana ngayo kodwa kusukela namhlanje ubaba Nsibande neKhwezi lonke sifunde kakhulu lokho-ke engikuthanda ngomsakazo wethu ukuthi usuku nosuku siyafunda bokuhlale kusho la eKhwezini kuyafunda kakhulukazi wezomoya. Siyabonga kakhulu nje mama umthetho uNkulunkulu akukhulise nawe nomsakazo wonke ukhule isifundo sisithole namhlanje. Ngithande kakhulu umama ebechaza ethi la kwezomoya sofunda size sidlule kulo mhlaba. Siyabonga kakhulu nje nikhule mama umthetho uNkulunkulu anigcine niphile nje. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Khona la. Ayibonga inkosi uJesu mama umthetho. Amen. Studio. Nibaba Nsibande nabazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sibonga kakhulu ukuthi icace le ndaba yenceku. Ngiyakhumbula nje kunomzalwane wayikhuluma eminyakeni edlule. Kodwa futhi wabona nje ukuthi yayingakhuluma la ku-radio Khwezi ayikhuluma nje ebukhonzeni. So-ke bazalwane ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu. Singahambi siyishaya ifuba sithi cha impela siyakhona siyalazi iqiniso ekubeni singasamlalelanga umoya ongcwele esifundisa. Ngiyacela mama umthetho futhi ukungena kule ndaba yalo mzalwane lo okhuluma ngoMedo chapter 23 ukuthi uJesu uthe singabizi umuntu ngokuthi mfundisi ukuba umunye umfundisi uyena uJesu thina singabazalwane. So bazalwane nje enhlizweni yami ngiyawahlonipha amazwi akhulunywe uJesu. Nami ngihlale ngiyibuza ukuthi kazi siyozilandelela sithini ngoba wonke umuntu ugijimela leli gama lokuthi mfundisi kwaze kwenyuka nethoni yengaphela isiqu ufundisa kuyezwa lo mzalwane unenkonzo yokufundisa ukuthi-ke manje sewumfundisi-ke ukuthi kwavelaphi nami ngihlale ngiyibuza ukuthi kazi-ke kwavelaphi. Mina mzalwane nginalento nje bazalwane ukuthi vele nalokho akufanele angabe kuyenzeka kodwa ikona okumnandi kakhulu ngoba ngisho usukela lapha nje ehlulekile emhlabeni kwenze kahle izinto zakhe efuna ukuthi asizakale mhlawumbe athole noma imali umbone sebiza ngomfundisi. So-ke kukhona ngempela abagcotshwe uNkulunkulu kodwa futhi uma ubabheka abafundisi abanye bayavangela abanye baney'nkonzo ey'hlukene uNkulunkulu abanikeze zona kodwa nje sibabophe ngaleli gama uJesu athe singabizi umuntu. Angazi ukuthi uma sifika phambi kwakhe siyothini ngoba ukulobeka phakathi nina ningabazalwane. So-ke siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Yabona uMathewu 26:6 uJesu ziningi izinto ayikhulumile kuwo kodwa nje manje sihamba siyayibhayiphasa sibe siyibuke nje sidlule sithina siyathanda sidlule sikwenze. Ngiyabonga uMamzikode esikhothi. Sabonga kakhulu uMamzikode. uNkulunkulu asisize balimenkanyezi yokusa. Khona la. Ngiyakubingelela namhlanje ekuseni siyamuza ubaba Nsibande uyayicacisa indaba uNkulunkulu usibusisile ngaye kakhulu kuningi esikwazi esesikufundile kuyena nalokhu kwey'nceku bandla nkosi yami cha besibabiza abantu ngey'nceku kodwa mina bengibabiza nami ngingenalo ulwazi ngingazi ukuthi onjani obizwayo bengiyize ngiyitshele ukuthi nonhlanhla kubizwa laba abafundisi abancane laba abayiy'nceku laba abanye abangashadile kuthiwa yiy'nceku ngiyitshele ukuthi yilabo yini abathiwa yiy'nceku ngoba
laba abanye siyazi ukuthi abafundisi banomama bakwabo laba kuthiwa iy'nceke mhlawumbe laba abangabi nabo omama bakwabo ngiyabonga namhlanje sengifundile sengiyazi ukuthi inceke umuntu onjani ngisophinde ngimbize umuntu ngalo ngiyabonga nenhlahla uMaflemarysburg. Sibonga kakhulu sibonga kakhulu. Amen mama umthetho ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ukuthi uJesu Kristu inkosi ekuseni. Abantu abangamdawudi umoya ongcwele njengoba usukhulumile asifunde uHosiya 4 siqale kuverse 4 bese siyakhumbula lapha yaJohane ukuthi ushilo uJesu ukuthi angisanibizi ngezinceko kusho yena uJesu okusho ukuthi naye kade babiza ngezinceko akasababizi ngezinceko. Uyabona nje okusho ukuthi imibuzo eminingi engathi bese ngawucela umoya ongcwele usigcwalise ngoba uma uHosiya echaza kuverse 4 akayifuni impikisano ezechaza egcizelele lapha amehla levesi ethi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Uma ulwazi uNkulunkulu esasamukelisile lona asulithathi njengokusho kwezwi ukuthi abenze intando yakhe kuJohane uyena akababiza ngabahlobo bakhe hayi izinceko ngomama umthetho. Sibonga kakhulu khona la futhi kushube kakhulu namhlanje khona la. Sanibonani ekhwezini. Amen. Nkosi yami ngiyambingelela esikhawini lakho ngisala ngivula umsakazo nje manje sengisele fundiswa ngenceke Nkosi yami kanti ngithanda ifundo sikababa uNsibande ngiyakha angisezwanga ngifundiswa ngenceke Nkosi yami kodwa ngingitshumi ukuthi ngihighlight-ele kancane ngadla isikhathi kancane nje nofethu inkosi ngibusise. Amen. Amen. Sibonga kakhulu khona futhi la sabona Ngiyabingelela ngomthetho. Yebo baba. Ngicabanga ukuthi kuleli gama lizolanda kangaka nje. Esikhathini esiningi la emakhosini ala ezinto. Umuntu oyingcwele ubethatha njengomuntu omkhulu nokusondele kakhulu enkosini. So uma esondele enkosini kwazeke ngazi ukuthi uhleli kahle kungcono kunabanye abantu. Kanti uyisigcili sekuchazeka kahle kamuva manje uma sekuvela ukuthi uJesu uthi aniseyibo aniseyizingcebo kodwa seningabahlobo ngoba incebo ayikwazi inkosi ekwenzayo. Kusho ukuthi kucaca kahle manje ukuthi nazo ezingcebo ezikulo mbuso wala ezweni azikwazi ukuningi okwenziwa inkosi yazo. Kodwa sesiyachazeleka ukuthi uma wena uzibiza ngencebo angathi akukho kubi ngoba uzehlisa wena uthi awazi vele. Kodwa nje uma ubizwa omunye umuntu kungazuthi akusavumele kahle ngale ncazelo esiyithola namhlanje. Siyabonga kakhulu ikhwezi liyasilekelela kakhulu ukuxaxisa izinto ezinye nje ezithathwa zinganako. Siyabonga ngomthetho. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu baba. Ukhona uthi lana ngiyabonga ngiyacela usibuyisele isihloko ngokuvuma kwenkosi noNhlanhla anibusise ninoba Nsibande uyihlaziye kahle nami nje bengibabiza ngezinceko ngiyabonga ngiyaphenduka ugogo uMbatha eNazaretha uthi komunye uJesu Kristu inkosi uyabusa ngiyabingelela kaMajola enkonyane yenkosi anibusise ninoba Nsibande lesi sihloko sijule kakhulu sijule kakhulu. Uthi ke kunamasonto abazalwane abayeni babo babiza ngezinceko ngakho kungabi ungabi nalo ulwazi wonke umuntu ukuba kuyenzeka ngabe balalela IKhwezi. Siyabonga umaka Sinotha siyabonga kakhulu siyabonga ngawe maka Sinotha siyabonga kakhulu. Khona futhi ke omunye ola esizwe ukuthi sabona awubakithi yabanqamuka khona ke futhi ke omunye la sizwe. Angibingelele
balaleli benkanyezi yokusa ngibingelele nawe mama uNonhlanhla kanye nobaba umfundisi uNsibande. Yona lento ijulile indaba yenceku. Sibona uJesu uqobo lwakhe ebageza inyawo enza umsebenzi wesigqila ezebuza ukuthi niyakuqonda lokho engikwenzayo na, nani yenzani kanjalo. Kona kuyezwakala uma ngabe ngempela singakubuka kwindaba ejulile yona, sithola nabanye abapostoli ngisho ngithi uJakobe eshothi uJakobe inceku kaJesu Kristu ezibeka njengenceku. Sesifikile sona isikhathi sokuthululwa kwamoya oyingcwele. Kona-ke sibeke inceku akuphikiswana, kodwa-ke yona ijulile leyo ndaba. uJesu yena qobo lwakhe nje kakhulu oyisibonelo sethu waba inceku, wabageza inyawo. Bonke benyathele ebhoxa noma ilaphi, kodwa wabageza inyawo, okusho umsebenzi wenceku wesigqila sokugcina ukugeza inyawo. Wazi wababuza ukuthi niyakuqonda yini lokho engikwenzayo. Kusho ukuthi yona indaba ejulile. Ngiyabonga kodwa ukuthi ubaba ushilo ukuthi awunasono uma ubiza umuntu ngenceku, kodwa yona inceku angazi. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sibonga kakhulu. Khona futhi-ke umnilana uthi ameni emthetho ekuseni nje siyabingelela mina ngichazelekile abafundisi baba ubaba Nsibande nobaba uDlakude bayichaze yezwakala kanjalo no-anti usiza. Siyabonga mamthetho from mama umcineka eshowe. Siyabonga kakhulu. Khona futhi-ke omunye isikhathi sesihambile kakhulu. Khona-ke omunye la uthi-ke yena uJesu Kristu inkosi wenze njani umuntu emethi sawubona noma uthi yazibuza lo mbuzo-ke emubuzi ubaba Nsibande wawuphendula. Uthi wenze njani uma umuntu ethi sawubona nceku noma mfundisi uyavuma noma cha? Ngicabanga ukuthi uyavuma. Uphendulile, ngibuze lo mbuzo uphendulile vele enkanyezi yokusa. Uthi-ke konke kuyenzeka. Siyabonga ukwazi. Siyabonga kakhulu ukwazi. Uthi sanibonani ekhwezini. Ushubile namuhla. Sibonga incazelo yaleli gama. Mina ngizwile bandla benginakho nami ukubiza abantu ngaleli gama omuhle ncamo abantu benkanyezi. Khona futhi komilana uthi-ke Nonhlanhla, mina nje ngicela ukubonga kakhulu ngaleli gama, futhi ngiyayizwa ma ethi ubaba umfundisi Nsibande akunankinga ma uyibiza wena, because noJesu naye wayeyibiza yena ukuthi unceku ebageza izinyawo njengamfundisi ophumayo. Kodwa mase uthini uthi kodwa mase sibiza abanye bese ngathi njengoba izwi lishilo ukuthi ngidinga sibe ngabahlobo. Uthi ngiyabonga mina. Hayi ngibona abantu basathumela, abanye futhi basafuna. Khona nje uthi lana ngicela usibuyise lesi sihloko ngoba sijule kakhulu. Angazi mhlawumbe singalalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngaso, kodwa ngiboni sazobuya sekuchazile bazalwane. Mina ngibathi nje umuntu kudinga afunde izwi ezwe ukuthi umoya kaNkulunkulu uholela kuphi. Umoya ngcwele usidirector kahle, uyazidirector kahle ngaphandle komsindo, usidirector kahle yena nje uyakufundisa. Angigcine ngalona othi mina nje ngizwe kahle nangesikhathi ubaba uNsibande echaza okwesibili ukuthi mawuyibiza wena ngegama elithi inceku akunankinga. Mawuyibiza wena uchaza ukuzehlisa. Sibonga kakhulu ngakuyena ubaba Dlakude naye uchaze kahle. Siyabonga kakhulu bali benkanyezi yokusa. Ngifisela konke okuhle ngathi inkosi uJesu nganani. Ngathi inkosi uJesu nganani bali benkanyezi yokusa. Ngiyakuthanda ekhaya.